ngoba kanti ngikholwa ukudla kithi mina ngisho ngoba bazalwane ngiyazi mina bazalwane ngizalwa ubaba Magudulele enkosini. Amen. That man yasebenza kakhulu kaMashu bazalwane yashumayela kaMashu uNkulunkulu semayithatha bazalwane kwangathi asikazi simuze ekhuluma ngokukholwa. Ngiyabizwa bazalwane. Okungilethela noma okungimisela bazalwane angivuthi angifuna ukuvutha angivuthi kodwa ngifuna ukuqinisa lo mndeni wasekhaya kanye nebandla. Amen. Ngoba kuyenzeka sometimes ugcina usumemeza uvudla uvuthe ugcine kulahleka imessage. So ke ngifuna ukukhuluma zikalala usekhuluma kakhulu zikalala lo baba engifishumayela baba wayishumayela inhliziyo kaNkulunkulu. Kodwa ngithanda leka kazikalala uma ekhuluma ukhuluma indaba kaJesu wemndeni kaMtshali uma uJesu ekhuluma nabafundi bakhe. Uthi uJesu bazalwane let us cross over. Lamazwi ashiwo uvudla ashiwo uJesu. Amen. Lamazwi zikalala ashiwo uJesu uthi uJesu ake sihambe siye ngaphesheya. Bese lithi iBhayibheli bazalwane yayikhona zikalala neminye imikhumbi eyayikhona. Nalo Jesu kodwa uthi uJesu let us cross over. Amen. Lalani bazalwane uma kusho yena bafundi basekhaya. Ngekhala phansi ngalento ethi uma kusho yena siyafika ngaphesheya. I don't care ukuthi bathina abazalwane sibaholayo. I don't care ukuthi abantu abasemndini bathini kodwa uma kusho yena uthi Jesu asitwele siye ngaphesheya. Uma sebehamba wevudla akabatshela uJesu ukuthi endleleni kudayisa storm ezovuka ngoba ngiyazi ukuthi uJesu wayazi ukuthi endleleni kona kuzovuka. Kodwa uJesu akabatshele bazalwane. Lalani bazalwane lalani bafundisi ukuhola abantu akusinto encane. Mina ngisho ngoba mina bazovudla mina ngebandla ngikhulisa le embombolo. Bandla lapho lingakhulu bazalwane. Kodwa ukuhola abantu bafundisi akusinto encane. Uma sola abantu uma sola bazalwane sihola abantu. Abaqhamuka kuma families ahlukene.